Maxwell, kanti uyivusa pleasure mkhani zakho? Abanye bethi ngobayithenga. Abambulelo uDlamini. Okay, fine. Mina ngiyaphiwa, ngangena choice. But wena wakhetha ukukhipha imali yakho wathenga le If I Tell You That I Love You tum tum. My baby, my money, oh Ntombi. Hawu, nangu lo Maxwell. Hey Mahewu, kuyini ukufuna lokhe? Letha la. Hey, Dlamini mfowethu ungixolele ngalokho kwenzeka eqaleni. Khohla. Asambile. So, madoda, akekho ozongincoma ngeimpahla zami ezintsha zaka Woolworths. Woolworths. Hayi Woolworths. Wakwathenga khona. Cha. Nibhizi nje nifundana namagama thina siyathenga. Kahle wena ngaze ngikubone nentombi. Sekuphele 10 years ngila, but lutho ukubona uphethe uthambile. Noma waganelwa ileli dlozi la kungena. Wezwa kuthiwa ingubo endala ilalingane wasiwajola nedlozi. Yazi mhlangelwa yileli dlozi la gogo. Ngatshela ukuthi angeke ngiyithole intombi ngoba idlozi lami linesikhwele. Dlamini, udlala ngento esensitive kanje. Hey, bebe. Bengazi mina lento ukuthi sensitive kanje kuMaxwell. Maxwell ncese mfowethu bengithi ngiyancokola mina. Nawe Mahewu edile la, sahleka sonke. Wrong Dlamini. Okay. Yadlala. So, why you shimile? Awasho Mahewu. Okay. Sanibona. Mahewu, awume lapho kancane please. Ngigqokeleni ukujam bra. Hey, ngigqokele impahla ngoba ishayisa umoya kamnandi bra. Mahewu, wenza ngathi awuyifuni lezi zinto kanti uyayifuna. Hey, chill Maxwell. Ngigqokele impahla ngoba izinto zami yiwashiwe. Ungakhohlwa ntambama sine meeting kaDlamini. Hambe ukumle kujam. Hey sorry but hey bayangicika abantu abagqoka ama-fake. Yeah, nami yazi. Ngihlezi ngimtshela ukuthi angayigqoki lezi zinto. Kodwa ngitshela ukuthi zimshayisa ngomoya yabo. Noma ingashaya umoya kanjani, i-fake udoti. And uma ufaka u-fake kuyacaca ukuthi nawe uyi-fake. Yeah, into engihlezi ngimtshela yona leyo. Hawu ke. Sigcine singarejistanga ke. Kodwa ke bathe sizosebenza njengamathempo kuze kube kuvuleka enye igap futhi ke bese siyahamba ke siye eGoli siyoregister. So into ebeniyele eGoli nina nobabili ukidnashwa. Lo munye ukuduka. Ayona siyaphaphana sehlulwe kusesangoma. Bathi singcono thina ngoba sesike sayo eGoli. Uma usizwa sithi mara uzobuwazi usasuzwa ngeredweni. Wehe, nami sengingaya ke eGoli bhuti. Okay, Maxwell. Uriya vaya yini? Hayo, sesikoleni manje. Sasiyapha esikoleni manje. Oh, uyofuna ukuphinda umatric lo ongenawo. Dlamini, ngicela ukumshaya uMahewu. Hayi ke, ozake bhuti. Asisakho isidingo sokuthi ucele kuDlamini ngisekho egcekeni lakhe. Yazi lo? Webhatata. Ngifike ku10 la. Benikhuluma ngani? Hayi, engikade ngicela la koDlamini ukuthi umholo kulokho besifakele noma nge31.
Hayi ngempela Dlamini. Hey umuntu usengaza khohlwe iphini lekhadi asebhenki. Hayi. Ungangibalike mina lekhohlweni iphini. Phela eyami ingqondo ayikho ncane. Hayi bengidlala nami kuleyo khohlwa iphini. Niyami ingqondo ayikho ncane. Kanti hayi Maxwell, ungazinyezi. Mincane incane, akukho ongakwenza. Hey ayincane man. Hawu. Okay. iZimbabwe ise south or north of South Africa? Yabona mina ngisho esikoleni ke nje ngangayenza ihistory, ngangenza icommerce. iGeography lena kusiyona ihistory. Hawu, ngiyacela nje noma ibhune ezo5 ikashukela. Vele ngiyahola kusasa. Ewu, anginawo ushukela Mahewu. Awukahle bo, phela uMaxwell ungitshenile ukuthi wena unoshukela. Maxwell, awumuzwe phela useyaphika ukuthi unoshukela. Maxwell, ngikutshela ama-secrets ami wena uhamba utshela bonke abantu. Awu, usungaze ube nomona noshukela? Awukwahle bo ngiphi? Hayi mama Hewu, lushwela nawo akuwona lo ufunayo. Hayi kulungile, ngiphe wona lo brown nawo ngiyawudla.